Hey, wow bashana, oh bashana. Kushubile kushubile oh bashana, ulokhu agudle njalo umthakathi weindaba oh bashana, inkunzi emalunda oh bashana. Eyapho ngemzansi oh bashana, bayizwa imvunge eNatali oh bashana. KoGoli eGauteng yaligubezela njengefu elimnyama bayizwa imvunge oh bashana. Umkhwanazi wobashana ulokhu ashona njalo phansi emgodini avumbuke ne-information wobashana wena wabona izamazama livumbuka negolide wobashana. Hey wobashana. Ucele kwatholakala wobashana ukuthi kukhona into emxhumanisa noMatlala ubashana. Kwatholakala ukuthi kunesikhathi la ayesebenzisa enye yama properties kaMatlala ubashana. Bathi mabembuza ubashana wabagolozela wathi hey nina ngisuke ngiphukhile mina lapha futhi anihlukane nalento yenu lokuningibuza imibuzo angathi ngumntwana wesikole ningijwayela kabi bamyeka womshana zashona phansi lezi zayoqhwanda qhwanda ubasha kamuva wabashana sekutholakele ukuthi uMatlala before aboshwe ubashana eboshelwa ama attempted murder ubashana no money laundry ucele wobashana wamfonela 10 times ubashana Ey ignore ingcingo eyiziba ukhethi ubashana kanti akazi ukuthi ezinsukwini zizomfahla edlaka ezakazidlodlo caca ngakho ukuthi oh kushuthi ucele vele uyazana nalendoda ayiphikayo ubashana yasolakala ukuthi ishuthi wayefuna ukuyithiphisa ukuthi hey wemnomzane njengoba une ID yaseSwatini ayi vele mfana udle phansi ngoba ilijampile ijalukuyile ngebhadi hayi yangayiphendula ingcingo le uwe shana kanti kuzoqhuma uthi ufithi wobashana ahuhuluze phansi kuguge ianda ebhala ukuthi emzansi siyabangena kwamshubela wobashana akwaziwa ke manje usucele uzothathani ahlanganise nani ezama crossa le information engaka emcindezelayo ubashana ay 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 ubashana undosi kuyambhedela zimfune ikiti lezi ubashana ah ubashana maduze nje koqhuma uthi ufithi yahuhuluze ngesilevu phansi ubashana kugunge kuguge ianda ebhale ukuthi sisemzabalazweni akukho ukubambisana ezweni ubashana isazosho lonto ubashana bhasobha hey lo go plarum Thuqazi bathi indoda nendoda womshana iyophiliswa zinqumo zayo.